Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah.
Jesus. You may be seated. Yakohlukele sekisiphiya phiya. Uma gendani nje bovu. Amen. Ithi bonke waxoshwa emsebenzini ukholwa uphi lo nkulunkulu wakho wa-apply i-NSFAS kwahani ngabantu lo nkulunkulu wakho lo nkulunkulu mani uma sezanda izitha zakho seyimaningi siyakumema ngathi simemele emathafeni asehola. Yes. Ake sithi namhlanje mina mawuvuka ekuseni banana imhlobo sawubona mfundisi Khalile sawubona sokhaya mawuvuka ekuseni unama choices amabili elokuthi uphindele futhi uvakashela umbhede ukhube kuyolala uphuphe noma uthi uyavuka ngiyayithintitha I want to pursue my dream and chase after it. So what a small boy. Izimo ezibuhlungu siyayibona ngoba senze ukuthi sikwazi nokubona ubuhle babo. Selokhu nje kwasho ugogo wavele waguda wamhle hayi la mahlodlombe sweet potato garden insini ngabhatata. Hallelujah. Ngaphindelanga la. Yazi sweet potato garden ayifani nazo zonke insini. Iba nemehefe. Ihlabathi lophinde ibuyisela. Ube madlozi. Umuntu osengafuna ukukhamba njalo mevuka ekuseni. Ugeza kahle. Bese zithi wena. Uzukuyayithintitha kanti ufuna imsebe kabhatata. Sweet potato garden. Asazi uzotshalwa khona. Hallelujah. Angiduku lapho sisixoxa yonke indaba hayi. Usuzophakanyiswa ke manje. Hallelujah. Ma kunezinto vela ongayikhuluma ngabe ngathi kuyadlala. Ukukhumbuza kancane. Kuneverse khona uNkulunkulu uJehova yaqinisa bese kuthiwa ke khona abaprofeti yawuphumelela. Manje wathi ngiyakhuluma ngathi ngiyaprofeta nje. Umukhulu Nkosi yami nathi yebo lina mandla lona yebo
Genesis 37 verse 5. Yes, Jesus. Mastermind. Hallelujah. Kunengoma. Fundis. That Jesus knows our every weakness. Oh, take it to the Lord in prayer. Let me say it. Who can find a friend so faithful? Oh, take it to the Lord in prayer. Madam, for this. It's oh, what peace we all know. Oh, take it. Oh, yes, pay Jesus, take it to the Lord with prayer. It's in Shalo, Osotanda, Yes, God. Hey. Thank you, Jesus. Amen. Kodwa mangibona ikholi yasekhaya ngiphazamiseke. Ngibisaphi. Kodwa wakusho. Hallelujah. Sisuka sifuna ukwenza njani bazalwane? Ukuzithwalela kanti khona osithwalelayo. Indlela zewena uJesu uyayazi. Hallelujah. Indlela ze uJesu wenze njani? Uthi kudala yaplena kwaphela necebo futhi likhona ukuthi uyophuma kanjani into enegcela si. Angikhoke lapha namhlanje. Ngilana namhlanje bazalwane. Ngicela ungifundele. Genesis 37 verse 5. Verse 5. Yeah. Amaphupho kaJosefa. Yeah. Verse 5. uJosefa waphupha iphupho wabalandisa lona abafowabo. Yeah. Babelokhu bemzonda
kakhulu. Yeah. Verse 6. Wathi kubo, akanizwe leli phupho engiliphuphileyo. Thandaza baba. Baba wethu ongcwele, izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, lona lodwa Baba wethu ongcwele lingumkhombandlela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ngalo uzokhuluma ngalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Khuluma uNkulunkulu wethu, silalele wena, in Jesus mighty name, amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Nakhuluma bazana lapha esikhona. Sithethe namhlanje namhlanje sosuku. Mawuvuka ekuseni. Akangithi phethelisi. When you wake up in the morning, you have two choices. Whether to go back, continue sleeping and dreaming, or you wake up and chase after your dream. Masidonsa sonke kanye kanye kanye. Oh, kanye kanye. Masidonsa sonke kanye kanye. Masijabule sonke. Zikhala ngosweet. Zakhala ngosweet. Hallelujah. Yabonga bafowethu, nilenze mshumayele kahle umoya unganuki. Amen. Hallelujah. Now, uJoseph uyavuka ekuseni kadelele. Unephupho. Hey. Angazi unaphupho lena. Kodwa kuyinkinga ngoba mama wake waqala phansi. Wabuyela embhedeni. Laphinde labuya iphupho. Ngokwesithi ke kuthiwe leli iphupho leli thatha ingubo uyiphendule. Liphinde lemva. Kuthiwa iphupho elibi leli. Hallelujah. Babibi, hamba manje labuya nje iphupho ebusuku leli. Kuthiwa hamba. Uphendule ingubo uyiphendule ibhekele. Wembathe ngapha. Khona iphupho lingasabuyi. Kanti okanye lokho yiphupho elizokubeka kwenye indawo. Hey. Kuyingozi ukuhlala ungabi nayo. Uvele uvuke njengesihlalo. Uvuke lokweluswa nje edlelweni lokhu kuzokuthi uyafa. Nawe uyayibona uyakholwa iyafa. Kodwa umuntu onephupho. Umuntu onephupho uthi mayevuka alilandele iphupho lakhe. You wake up and chase after your dream. Yeah. Hallelujah. Amen. Now, nothing in the Malekala code. In our opening statement, sithengiyenze ube nenhliziyo usuyasuka uxoxela abantu abathile kanti uxoxela osanibalathi. Bayithatha kuyenzeka kwasanibalathi uba abafolo zalwa nabeswini. Yilapho uzocelwa intombazana. Awuhambi umema, niyashupha nini? Ingakho amadoda ehlala shaywa U10 njalo. Indoda ithi zokulobola usuqoqile sekugcwele nje awusazi. Aligcwele nezithazana la. Mawuzocela inkofa leyo. Amen. Uyayifihla. Hallelujah. Bafika abakhona. Bona ukutatazela abantu. Bengazi ukuthi ukwenzakalani. Bezwakala phela the phraseology abayisho besezantsi ezaleni. Bethi mama sokokhela umlilo. Hallelujah. Amen. Bethi sikhona umndani. Sizekinina. Hallelujah. Baba guys. Baba ngombili. Hallelujah. Nilengeza hobbies. Abafokasa nebegeza ngamanzi. Kunento ekwayo la ikhulumisa iphelile. Sebelindele ukuzombala weyinkomo. Wena amadoda wonke besaqoba indoda ishaya U10 indawo iyaxoxa. Sihefuhefu. Uyaxoxa umahefisa. Ayikafiki indoda kodwa uyaxoxa. Hayi abantu ngithi nje lento ngithi ngiyayizamela ngithi ngichitha isikhathi nje.
manje isidima sesifuna ukungilobola ngempela lesikhathi uqoqa kanjalo uyithatha lo uxoxelayo take it to the Lord in prayer mana liyini iphupho makumuntu alela emzini ingqondo yakhe njengoba imbili ihlukene kabili kukhona ingqondo enanayo bese bakho ingqondo esuka isebenza lokuthiwa i-subconscious mind iyasebenza into akade uyibone emini wena ukuthusile nokujabulisile iyabuya yonke ebusuku anje ubona umuntu ephethwe amaphupho asebusuku bekade ebona inyoka kusala le methela liyayibona inyoka hayi bona ukuthi ikhona inyoka ukuthi subconscious mind ayilele take it to the Lord in prayer now lesikhathi lengqondo ingalele kunezinto ezozazi nezoziswa ngekukhuluma kancane imihlangano kwana limhlobo uma ingane ifelo uyise ayitshele ngani ukuthi uyihla kasekho kodwa ingane ihletshelwa ilele endlebeni iyahletshelwa ingane ayitshelwa meaning lesikhathi ingane ihletshelwa kuba sengathi iyaphupha kanti subconscious mind ayilele lesikhathi ihlebeni ingane izovuka yazi yonke into izimbuze manje iphupha ubaba eshonile izwile ngesikhathi ukhuluma kodwa yetshela ukuthi iyaphupha bese kuba khona iphupho elifika kuona kulesi prophet hallelujah lesi prophet siyakhuluma isona futhi sokuthatha sibeke kwenye indawo noma sithatha sibeke endaweni efaneleyo ngiyaxoxa nomzana kulesi insuku ngathi ngikhuphe ebusuku ngelele ngakhupha ibandla lilikhulu kodwa liholwa umuntu wesifazane likhulu leli bandla mangifika nami ngizokhonza bathi akade sikulindile we've been waiting for you for a long time inhliziyo yami lesikhathi sixoxa kanjalo ngiphethe inyamfunyafu yemali emzini kusho ngaleyo nkathi ngingenamali ngiphethe inyamfunyafu yemali khona ama-200 khona ama-100 khona ama-50 into yayingiphatha kabi ukuthi sengize ngaphuba ngoba ngifike late enkonzweni after sebenikelile sengiyaphuma ngasanikelana yazi ngayibito kade bekulindile laba bantu kodwa mina angabe ngisanikela nokunikela ayibona ngikhathaza inhliziyo ngixoxela lo mzalwane ngithi ngiyazi lethe kade ngiyiphupha angazi ukuthi isho ukuthini kodwa futhi angisakhumbula indawo ebesikuyona ukuthi besikuphi kodwa indawo ebiyeliwe ngocingo le ebesikuyona let me tell you something I am not going to sleep angisabuyele ngitshela isiyonke into engiyiphokophele right now I want to pursue the dream hallelujah I want to pursue the dream let me tell you something usazoshunyayela endaweni yasentuzo extension fundisi kwakungewelo kakemona but kwakumuntu wesifazane okhulile iphupho kuyenzela likudide do you know uma uphupha utshaba ispinashi kini siqephezela senze nje ispinashi kona futhi uzofaka ingozi do you know uthi uma uphupha umshado uzuvuka usangene ekseni usangane nkosi ngashada nkosi ngashada shoni khona uzana ozashona egcekeni akusikho into uzoshada umshado uphusheni uyisifo awukakazi bekuphila
Lesizwa ibona ithumo. Yini ithumo na? Usiki utshaya. Babeka utshaya. Amen. Thina sithi inyanga bona bathi zithumo. Yeah. Kodwa mayibeka inyanga ayibekwa ilale phansi ngomtshani bakhona buyabola. Yeah. Siyama. Siyamiswa. Yeah. Lesikhathi simisiwe ithumo. Ibona kunezithumo eziwayo in front of esakhe. Mana ubaba uyamazi interpretation lelibu. Hawu uqondisa ukuthi thina nabafowenu nonyoko nami uqobo lwami sizobhawa phambi kwakho na. Usekhohliwe ukuthi igama mqamba lona wamqamba igama elithi Joseph. Igama elithi Joseph lisho ukuthi inkosi yenezela nakini. Yeah. Engabe kwakuyinto owayejayenezelwe angasayifuni uma ingane isithi bophithi umunezakhe sipha. Hey. The bishops bow before him to worship and adore him. What a mighty God we serve. Mana uyakasuka uyanyanya. This tells you Fundisi ungabaxoxela abantu iplan yakho. Ngoba kade uxoxela ukuthi iplan yakho phenduka abe yisitha ngokuxoxela iplan yakho. For the bishops bow before him to worship and adore him. Whatever to God we serve. Ungaxoxela abantu ukuthi yini esenhlizweni yakho. Letha esenhlizweni yakho ngesuku uyayiphupha and it becomes your dream. You live your dream. Uyaliphila iphupho lakho. Uliphuphe lize lifezeke iphupho lakho. And you chase after your dream. Ungabuyela ebhedini uyolala uthi lizobuya bazothi phendula ingubo. Khona libaleka masenibaleka libalela ngaphela. Oh worship and adore him. Oh mighty God we serve. Zikhona phakathi kwethu. Omunye ubona ingane nje. Hallelujah. Kuyingozi masize safika la singabanga nephupho lokuzala. Hey. Uma sibe nephupho lokuzala asingalibulali iphupho laso. In other words, thina wethu ukuthi iphupho laso silekelele and let them chase after their dream. Yeah. Let them pursue their dream. Let them walk after their dream. Let them live their dream.
Let them do what God said they would do in their dream. Hallelujah. Amen. Let me tell you something. Nina ningayibona mizingane. Bathi ngokomoya kuNkulunkulu sonke siyalingana. Stand up and pursue your dream. It doesn't matter what your age is, but stand up and pursue your dream. Ufuna ukuba yini, ufuna ukwenzani, yini ufuna uyachieve endlini kaNkulunkulu. Stand up and pursue your dream. Ufuna ukwenzani empilweni yakho. Stand up and pursue your dream. Ufuna ukuphasana esikoleni. Stand up and pursue your dream. Ufuna ukuba usomabhizinisi. Stand up and pursue your dream. Ufuna ukuba entrepreneur. Stand up and pursue your dream. Ufuna ukuba nabantwana abayi-7. Stand up and pursue your dream. Ufuna ukuba kumuzi. Stand up and pursue. Oh, my God. Mana. Ukhona into abathi mayekhula. Athi ngifuna ukuba kumjondolo wabo. Amen. Athi nje mina ngifuna ukuba khanje umjondolo. Kumjondolo. Wonke umuntu mayisuka ene-dream, uba ne-dream yokuhlala kwi-mansion. Oh yes. Hallelujah. Bathi nje ne-dream. Fundisi. Kuze kufike igebengu ezotshontsha imali lakhona. Zibenqaka isimizi emhlaba. Benqaka umuzi emhlaba. Igebengu bathi ifuna imali ibona. Hallelujah. Hambe nqa. Azenqake umshado isibozi somshado hambe nqake inyanga yakho nje inabuka inomshado yenqa haleluya wena kusisi uthi wena kumshado wena kusisi unqake imfishi yento haleluya ethi namhlanje sekhala ethi yababaza ethi ngicela ukuzothandaziswa sithi no ngileke sisigenge sentombi sibhaliwe sithi weza was. What is your dream? Hallelujah. Siyale isigenge sentombi weza yini manje ukhale bo usufuna ukuphuma. Hallelujah. Kusukela inkohlwane esibozi athi iphakadela lakho lento. Hallelujah. Unyaphupheni hambe uphendula igumbo ulale kabusha ngoba le phupho liphuphayo isibhuku sephupho. Hallelujah. Nakonzo uphupho usuka idwele. Kanti uphupho rabish uphupho usuka idwele. Inoma ibaleke zonke ekhanda. Inoma zakayisusa iphupho elihle. Sisuswa iphupho elibi losisi. Uzoba sengathi indoda enesithembu. Indoda enesithembu ehlala ihlushwa abafazi. Inoma zakayisuka la ngaphambili. Sisuka la. Hallelujah. Sisuka la ngakuyimedula njalo inosisi yenwaya. Inoma zakayisuka la. Impahla yayiqala la. Impahla yokusuka ephima umusa. Impahla yakhe iqala ngapha ibheke emuva kube sengathi odeclare kodwa umuntu onempahla embi eqala la phezulu. Impahla yosizi, impahla yokuhlupheka, impahla yokweswela, impahla yokushawa abafazi. Hallelujah. Kuna le mpahla ebhethayo ubona kwali yabhetha abophendula ibuko wena. Hallelujah. Abophendula ibuko impahla yakho isibozi nje sempahla lephupho lakho liyayibhedela. Hallelujah. Ina senhlekana kodwa lempahla ebhethayo. Hallelujah. Oyibeka kodwa ngibona italeka. Athi ngo. Ayineko ngathi yabashumela kwasembele ya. Hambe bene ikhawu umfulo oshikhawa amanjinjinji umfulo wamaphumulo. Wesaphembuzo umfulo oshikhawa
manje nje. Hallelujah. Mana sesihamba manje. Ukhona yini? Walala kangaphupha lutho. Njengoba ngasiphupha lutho. Jesu onamandla uyasilele lesibili. Wena ngasiphuphe lutho. Yingakho impilo yakhe stagnant kanje. Awuphuphi lutho. Unebhat, uneshipat, uneshobo, uneshwangush. Hallelujah. Hello, Vice. When I was in Pupelutu, now I'm pooping. Do what is right. What was I saying? It is stand up for right. It is join in the fight. Be a soldier for Jesus. Stand up for what is right. It is join in the fight. Be a soldier for Jesus. Hallelujah. Ukini ngale kasisi manje kugela kwamasho. Isifaka nane ibuke namakapisi ngezantsi ngathi ozuku. Right? Come on. Come need a high five. I need a high five. Who need a high five? Come on, girl, need a high five. Esontweni mhlawumbe ufuna sibuye size futhi uyothini kuze ngoba usuyitshela ukuthi esontweni ku wrong asambeni kasiyekeni kanjani bengihlula nje bengihlula bengihlala lezi ngiyazazi nafuthi ziyathamba awukho phela okay sisibamba umshayeli high five. Hallelujah. Now kuyingozi ungadlala i-keyboard ungakazi uyiphuphe nje uyidlala nje uphuphe wenza njani uphuphe uyidlala uzubhekele uyiflathele uyikhalise ngezinto futhi sikhala abantu abangazi ukuthi sikhule sidlala lezi zinto uthi uma udlala igitha uyidlala igitha uyidlala. Hallelujah. Ungamule hamba abantu isuzwane ubalekela ukuthi izizwe ezinye sayiphalaze ngovimba ukhalo endleleni ngeke uphinde uye kuleyo ntombi uyotshela abantu abangawasuvimba ukhalo akaze neshela ku Facebook ithothomala lesi. Hallelujah. Amen. Uma ushela into mfundisi uma ushela into uyaplana ube nephupho uvuke uye kuyo uyoyeshela into yeshela ngoba njengoba ukhona ngawuzalwanga umthando ukhanyile bafike wakhuluma nawe yaze yakhela lento nawazwa ukuthi mayeba bonako nangumuntu engehlula bona insizwe ingihlula bo yakwehlula lensizwa ingwane yakwehlula now where's ukuthi yabona I'm falling for him now. Hallelujah. Akazama kushele kuhuzaphi asanga kushele ngamadata ngoba ushele ngamadata nawe uqoma ngamadata amadata shela ngomixit wenze noqoma ngesenzo uqoma njalo mhlawumbe nesenzo ucaba kushela kuphe uqome ngoba uqoma ngesenzo washelwa ngesenzo awuna value. Unephupho yokuthi ngane ngakubuza indoda yakho yephupho the man of your dreams iyofika izwokweshela ikweshela nje sisi
ungathi ushona lapha ikwashele nje insizwa ungathi ushona insizwa ikwashele nje insizwa ungathi hey akufuni wena umubi insizwa ithi ngikuthandela khona ukuthi ngimobi wena umuhle ngifuna uzokhipha abantu abahle kithi kusho insizwa ikwehlula insizwa insizwa intombi yehlula ngamazwi ayehlule ngeimbambo zama-steers zenkulumo ningayo ukuthi si right usufuna ukubona ukuthi mayehlafuna akadingi yini ibhili phela kuyinkinga kabi omnye lapha ngabithi sathi simmisile mfundisi eshada intombi ikhambale kahle base beshilo ngoba kumanqele abantu bayiphazana lensizwa lena yabamdletshe babumdletshe asithiwa shona ke manje isho phambi kwabantu manje intombi ukuthi ngiyakuthanda sebaqeda phela bakhokhela ngithi kweziwa yonke into kwembeso kweziwa yonke into sefana azosho manje phambi kwaba bathi bagcina ubungcwele angazi bakugcina kanjani ubungcwele umuntu asazoshada engasho ukuthi insizwe uyayithanda mase fika lapha shona ke phela makothi ngiyakuthanda umakothi ngiyafana khuluma wena khuluma ngiyafana hayibo hey wena khuluma hey wena sekamthathisa manje hey wena tshela ukuthi uyamthanda manje sifuna ukushadisa la ngiyafana hayibo kanti inkinga lo wesifazane wagula waphathwa amathansela azabolisana kwahlinzwa la kunezinto angakwazi ukuyiphimisa mayethi uthi uthi ha ngiyahanda kunezinto angakwazi ukuyibiza ayi yashintsha indoda hayi ngicela ukushaya about 10 bathi indoda hayi ngicela ukushaya about 10 ayimazi phela angibashela bakhokheli phela ha yashaya grand man baphuma ngomnyango athi ngeke ngiyimele into enje kodwa bangayazi about 10 bakithi onkier in Afrikaans onkier about 10 ha top the ha bese kuyahanda sayifithithi sibemnyango ithi niyangibhedela mina uthi ayikho level ngiyahamba engabe uze uthi uphesiwa iphupho lakho unegym yendoda enjani unegym yanhloboni yomfazi unathi dream haleluya noma uzosukela isishilishane esihlale tavern esibhava ngotshwala sixubhe ngotshwala sigoba utshwala ibe irololo utshwala yini oyifunayo unayiphi dream wena hayi bakithi yazi yangihlupha nansi indoda yazi yangihlupha bakithi bazangihlupha nangomfazi ugesa ngotshwala uxubha ngotshwala utshwala buyirololo utshwala buyidoni buye into ongayazi nje ngithe buya ngelinye ilanga lokunyamba ngelinye ilanga ihleze ethaveni ufuna ukugana into unayiphi dream wena Expo drift. What is your dream? Hallelujah. Uma une dream ufuna ukushumayeza abantu abanjani ebandleni lakho unayiphi dream uma une dream uyabathandazela siyabathandazela
ngathi inkosi icela ungiphi ithwasa. Wonke umuntu osuthandaza uyathi inkosi ngicela ungiphi isiphekapeka sikaprincipal, ngicela ungiphe isiphekapeka sika-engineer, ngicela ungiphe isiphekapeka se-pilot, ngicela ungiphe isiphekapeka somfundisi. Haleluya. Ulicela kahle wena. Ukhona nje Nkosi azaguqe phansi Nkosi. Ngicela ungiphi imbududu yesidaba. Ngicela ungiphi imbududu kanondindwe edayisa ngomzimba kuphesi Oxford Road. Ngicela ungiphi isiphekepeke sikanondindwe ongahlala ekhaya ohlala Tebo Ali Street. Ngicela ungiphi iphara ukhona enoshonjalo akekho shonjalo kodwa wonke umuntu uthandazela into enhle azoyithanda into ezombusisa akulazi iphupho lakho noma idream noma yini. Haleluya. Akulazi iphupho eliphethe elithi wena uthandazela into enhle. Siyabathandazela akosi esebhedile wathandazela yonke le mfucu ayifunayo. Kodwa thina sithandazela ukuthi uNkulunkulu ayishintshe yonke lento. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu okhumbulanayo. God is willing and able to turn it around. But God is willing and able to turn it around for you. God is willing and able to turn it around for you. God is willing to turn it around for you. Nkosi, ngicela ungiphi indoda engakazizalisi. Ilungile. Indoda engakazizalisi iyozalisa ke usiganile. Sure. Abanye babuke sengathi ngenza nje ihlaya makuthi ngizingane eziwu47. Zikhona ziwu47 futhi ziyaphila anginamahloni ukuthi nalo. I may not be proud. Yes. Hallelujah. I may not be proud. Ngoba ukuthi zonke lezi ngane eziwu47 ngangazonke izonke. Angikhipha imali yalo sefikile. Ofika mva gede. Losefikile ayilungile. Futhi ngitshela kancane bazali, mhlambe niyabona anasi umfana akave yondla kahle ingane makusathandwana. Yeah. Kodwa mangasathandwana gede. Futhi sikakhulukazi nje phela mawusaqhubeka lokhu number sithele niyontshontsho khise emakhoneni full time eyondla. Kodwa mhla ungasakwenzi lokho gede mfana ke lo. Qhubekani. Nswi. Come on. Dream on. Come on, brother. Dream on. Oh, no, no, no. Bayazi abanezingane abehlukana noyise ukuthi uyise ubona ingane yakhe ifanele ukondliwa ngoba nakhe esakwazi ukuqhubeka nokuthi lokho dekho bemakhoneni mhlawumbe ngasakhokho beki hayi gede nathi mina manga angingakhuluma ngiyakhuluma manje hayi phela ofika phela ulanda imali ofika uzayilanda imali ofika angiwona thawusebenzi nathi ihole ofika ulanda imali zayithola. Hallelujah. Amen. Akhuluma njalo.
Khulumile. Thobona mshana. Ngiyazi Nkosi izoyilungisa ya. Come on. Ngiyazi Nkosi izoyilungisa inesichitho. I know the Lord will make a way for me. Yes, for me. I know the Lord will make a way because the best thing a man can do for his kids is to love their mom.
Angithi angibona umuhle. Ngikhulekela ukuthi mhlawumbe ungagana imumishi. Noma mina ngabona ngamehlo ami ukuthi uNkulunkulu akabona okunjani. Ungathathi imumishi. Ungathathi imfanjo kwezolibanga lesiphithiphithi la inkomo. Sam, my God. Ngoba imfanjo wena esiphithiphithi